liphendukisa igcwama elisha komunye wabaculi obuye obe usomahlala laphana ku-TikTok Sizwe Mdlalo. Sawona kuphi nakuphi lakufinya khona lo mbuzo njengamanje ubungelela yini Mathindo Cosi Temzu umqamela amahlaka abanye abaqamela amalwazi wazi ngana wethu ungabe usukulakho lokuqala la ngicothe enze ukulungela press subscribe button no share uphinde comment kuna konke uma subscribe ayikumele khamba so senze kube wena oqala uthona notification mase ufaka le video yaphambili ngenza wena nje wasazi ukuthi ivideo egcwama elisha namanje isihamba phambili inkundleni zokuxhumana le awathuka khona uzimdola noma ke uzimdola ethiwa igcwama elisha la khona ethi Fuseka esho nokusho ukuthi ke cha aliphume estage njengoba ke igcwama elisha lagcina liphumile libe seliphenduka ihlala lapha ke komunye wabaculi waziwa ngoSizwe Mdlalo ngaphandle komusha isikhathi kamntana sekhaya ngizocela ukuthi mangabe uqeda ukubuka le video wenze sure ukuthi uyasubscribe uyashare uyakhomenta na video.